Awu. Awu. Makhosikazi. Niyaphila? Siyaphila baba njani? Ngiyaphila. Usuku beluniphethe kahle? Hayi akufani baba. No. Kodwa ngiyamangala. Nisahleli phansi. Wema Dlamini, unenkinga nami? Phela sisumini umfazi omdala lana. Lalelani la. Kanti futhi nami ngumfazi wakhe. Ngathelwa ngenyongo. Hey, mathela ngenyongo. Sacela ukuthela ngaletiya lakho ke. Ngithe ngikuthele ngaletiya manje. Hey, hey, sekwanele. Atheleke manje lo msindo wenu nobabili. Ongenasidingo futhi. And wena MaDlamini usuvele nje wangishintshela nje esithubeni. Uyakwazi utshwala esiswini? Vele. Ebe. Akubisi bisincane. Bona ukuba ngumsindo. Oh, sekufanele ngithandazeke manje ngithandazela isiphunuka. Lalela. Lokusiza umfaguli lo. Ngoba ngihambe wona. Angizelanga wona la. Kanti futhi sobabili strong. Kuyokusiza ukuthi uyiphathe kahle. Hawu, yini ke ungibukela yona wena? Yini enza ukuthi ungibuke? Iphutha lakho leli. Kusho ukuthi uma ngase kuthiwe manje ngifaka omunye umfazi wesithathu, kusho ukuthi impela kuyovele kube nzima. Uchitheke emgayini. Hayi, hayi. Awusho ukhabazela. Yini manje? Usangithanda? Hayi, hayi. Oh God. Ngisacela ungishiye namatiye ami abafazi bami ubabili nawe. Ngishiye. Ngishiye mantombi. Hawu, manje kunodala. Wazi umama. Awu hey mama. Oh uyaphila. Ehe, uyazi mama eh. Yabona manje ngikhathele, ngikhathele. Khona nje lo msindo lo wesidina sesicefe engilokhu ngibhekana naso la endlini. Yawo. Kodwa manje ngiyacabanga. Sekuyisikhathi ukuthi ngivele ngiyithathele wena yabo. Ah, oh ngiyakutshela. Uyabona nje kuyimanje nazi inguzunga la phuza amatiya amabili amabili mama cabanga. Uyabona nje. Eh, ah eh lalela ke dada. Ngiyeza manje, ngiyeza ngiyeza manje mama. Eh. Nakho mama. Ntabela. Lolu qheko esinalo angisaluthandi. Ube unkosikazi omdala. Ngakho kuzomele ngikuhloniphe. Sobabili sizele uMkhize. Ungumyeni wethu. Ngiyajabula ngoba uyabona. Eh ngizocela senze isithembiso. Sokuthi mina nawe sibambisane kuze kufike ekugcineni. Ngiyathembisa. Alright. Ah, nina seniyezwana. Makhosikazi. Madlamini. Ngisacela nihlale phansi kancane. Ngisafuna nje ukukhuluma nani. Ah, okay. Akusenaningi. Lokho engifuna ukukusho ngizokusho khona ngimile kanje. Ngiyabona nina nobabili. Inhlonipho isiyanibalekela. Kodwa-ke lokho engizokusho manje anginiceli niyezwa. Ngiyanitshela. Ngizothatha omunye umfazi. Owesithathu. Uma ngoba mina inkulumo yenu futhi awuthi qhubekani nalokhu enikwenzayo. Baba, wangithembisa ukuthi akekho omunye umuntu oyophinde umfake emshadweni wethu. Kodwa leso sithembiso wasaphula. NginoMadlamini mina manje. Nje baba. Nakumina washile esala. Khabazela. Mina noMatabela sesikhathele ngenkulumo. Ngakho-ke sala nje. Wena-ke MaDlamini uqale nini? Ubuhlaza lobo bakho usungithathaphi manje? Uthalela wena? Uyazi ukuthi uthathana imvuculwane uphumphele. Yebo. Siyahamba. Niyahamba? Imandle. Mantobe, MaDlamini. Hayi, hayi. MaDlamini. Mantobe, hayi. Cha, lalela, hayi buye ke inkomo zami. Ebese ngiphuma kanje. Hayi vele ibuye. Ngeke phela manje. Hawu bakwethu. Wena-ke yini yini uchitha umuzi wami la uchitha umuzi wami la wena uyakuthi phuse hlala lapho kwini wabhayi hawu Jesu yini hawu ngiyalunga ngisehlala hawu wena nkosi yami Kama leyo nto leyo ungayiphisi nawe kumele uvusela isilonda ukuthi nawe wathela ngenyongo into eyenzeka kubona kuqala yabo nawe sekuvusela isilonda ukuthi nami ngathelwa ngenyongo ukuthi yabo bese uthi awungithelanga lelo tiye manje-ke sibona nawe sekuthi wathela ngenyongo thela mina ngalelo tiye manje ngithi yabo seyangena uyabona ngaze ngibambane ngezandla ngaze ngisho into eshisayo nobabili ngithi yabo yes man ushintshe nje ebusukwini esakhuluma ngibe naleyo yabo manje ngiyangichaza Ukufakaza nje ngisho ispa unomandla ngathi mayiqala ne ayiqalele ngevoice ephansi bese ayayinyusa yabo ukuze bezokhuzwa kufanele kube uyena uyiphakamisayo ukuze kuzobe ngathi Cha ulexile vele. leyo unkosikazi omdala nawe kufanele aphakame. Ya ingakho ngithi ubuso wakhe kumele kushintshe isikhathi simtshela kushintshe nobuso bakhe ngithi yabo because manje useyamdiscipline njengamanje. Yeah.